ngikhuluma English ngoba ngifundile. Nabantu abafundile sometimes bayikhuluma ilanguage yabo endlini. Yo, you won't force me to speak isiZulu ngingafuni. Angeke ngiforced. It's not like fresh and stuff. Yeah, so you don't force. Angithi ngikho fresh. Yeah, stop asking me about Zulu. Oros. Oros imnadi booty. Especially imnadi, Oros imnadi. It's the most juice emnadi la emzathu ungazongibhedela wena. Relax, ngizokubhedela vele. 3 2 1 Yo. Yar, ivichini wena. Wena. Wena wonke. Awunibuke ngathi baqedile mos. Oh wow. Hayi. So basiqeda abantu bafana nawe. Awunathi. Uqede bani? Qede bani so? So udle bani waqeda bani? Sengidlile. Wena uqedanga. Uyitholile imele vele ngokwayo. Lento idlile. Uthi ivichini wena. Bakenzani? Mina nyada mayisi. Phela mawuthi mina no, ubuke ngathi baqedile nje. Bangiqedile. Wow, uthangela iso. Sebangiqedile. Umshaya 360 lomkhombo ubona ukuthi bangiqedile. Hayi wena. Yahlanya ne. Hayi ngisidule sihayi sizasethi big mama. Mina ngu big father ke. Big father. Oh Shaka Zulu. And awasho ukuthi vele nobusikomota ngaphakathi. Chris Brown. Chris Brown. Oh, Chris Brown wasemzansi. The first one, the one and only. So since what you are into watching good looking gents. Yeah. Looking at him, is he handsome? No, uyasishutha naye ngokwakho uthi handsome. Uhandsome. Wena ilobuso lo mama khe ngathi umuhle mntanami, not us. Not us. As I said. Bheka my sister, relax yabo. Expecting ebhinqa ke mawuthi uyizulu. Mabhinqa mangitshenga labo abangagezi mana ume kancane ngabo. Mina yazi ngihlala phela esichizini man. Uzo yo abuti usikaba ungitheyisa 100 times. Noma ngakuhlekisa anginandaba. Awunandaba, awuna taste. Ngingabe ngifuna isilenda sama catalog yabo manje like like so konja uthi umretha ngaki? Muthi umretha ngaki? Angisho ukuthi ngimretha ngaki uyangibuzisa futhi. I'm asking you now. Akana rate. Asisiyakhulu manje ngathi la satheleka ingathi siyamanzi nje angavaleki. Manje ukwetela ukuzanya ugrade. Yo abuti. Baningi abadlula wena. Kankena nematswele. Not like asingayi kakhulu asizibambe. It's not like fresh and stuff. When I'm going to be honest, yeah. Look at her. Musimba and everything. Be honest. How much you do rate her? 5. Ingono yo 5. Where is the remaining 5? Ayizohamba nami. Izohamba now. Why? Because No. Izohamba nale mask ukuthi kudala ngivali kanti ngivalela into embi so. Ngoba ngithenge idinga leyo rate yakho. Cabanga secret umuntu ofana nawe. Ni half billionaire yabo. Half billionaire. Yo. Ngaphandle yabo. Yeah. Singaphandle already because mina don't see each car. After la. Wow. Mina ngizokuthatha ukutibeza. Mina ngifila ngathi bazokuhleka lapha kuma comments bazothi iBugatti iphuba bukulu butozo. Yazi inkinga ama comments ime ngiwaphethe yabo. Mina ngimani maker. Uyenzobo kai hona nokuba nthethe shete ribone. Bheka mina ngiphethe iphone. Iphone eribone. Nayi akunayo ngiphethe. Inkinga yabo mina ngiphethe tablet yami. So you guys are you saying to say it is not no. Next. Vele uzothi no ngoba ngithi no kuyabe uyabona ukuthi vele ngithi no. Bheka example my sister ngizuye ngithene ekuqaleni. Thanda isilenda sama catalog intambo egedle. Bheka anginandaba nawe. Wena nezilenda zokuthani mawuso cabanga mina ngokuthi mina nginemali. Upakile kubona ukuhleli phansi ukuthi upakile like. Yo cabanga yo ushapale ka kiskizi. Yeah. Okay. Money maker. Usakuda. Let me show me your hair. Don't want that. Asingayi la. First thing unomkhaba. First thing unomkhaba. I'm big in many ways. Many ways like how? Now you should big mama. Now big as in many ways. Because masukumile la mina ngibona nga next la phambili. Oh.
Mara le yami iyalast yabo. Bese uzothi wena uyadla. Bheka Uvula abantu abaningi. Oh, Yazi- when you're one of them, Mm-mm. the sick digs. Yo, I found out you're one of them, the sick digs. my sister, iphi language ekhulumayo la eMzansi? Huh? Iphi language ekhulumayo? Mzansi. La kanti ngikhulumani manje? No, English awuyeke. Sikhuluma English? ilanguage yakuSpedi, isiZulu, inini. Ufundile? Yebo. Ah, okay. Mina ngikhuluma English ngoba ngifundile. Nabantu abafundile sometimes bayikhuluma ilanguage yabo endlini. Yo, you won't force me to speak No. isiZulu ngingafuni. Angikuforced. Angeke ngikuforced. It's not like fresh and stuff. Yeah, so you don't force. Angithi ngikho fresh. Yeah. Yeah, So, stop asking me about wena nje Zulu. uyi-oros wena. Oros imnadi bhuti. Esithi ngimnadi, Oros No, imnadi. It's the okay. mostest juice emnandi la eMzansi. Ungazongibhedela wena. Relax, ngizokubhedela vele. Angeke ngizongibhedela ngisho nomqombothi. Yo. Nomqombothi. Amafoyo ngathi sokunukhala manje. Angeke ngikhale. Ngoba he's Angeke the ngikhalise one umuntu that osowa opened. fithi. Angeke ngikhalise umuntu osowa. Bheka mina angeke ngikhalise imahosha yabo. Mahosha. Asimbe kanjalo. Iloko likhosha lithi. Amafoyo ubone Jo. kukhona. Inkinga le uyaphapha ngakhona. Ilabo ukuthi nje bayathengisa 350 Akazi la. wayengiphapha. Nespecial Akazi wayengiphapha. Awukho muhle. Jo, ngiyaphapha ngoba you're not handsome enough to impress me. No. Ngijabulisa abantu abahle not wena. Yes, that's Yeah, why abantu ngithi abahle. Ngizophapha because you're the most ugliest guy I've seen in this time. Right. Abona today, you're the first one I saw. Ah. The ugliest guy. Ah. Yes. Awumahosha wena. Because this guy Lona is bad. Hayi 350 ayizela kuwe shem. 350 ayize vele. Ayize. Guys, nani ngizibonile Bese nginika guys. wena ngithi. This is not a perfect match. Nemali. So guys, Ngibona insifo la. comment, like, Okay share, guys, and bye bye. subscribe. Dango. Yeah, in comment